Umpahla zengane sombhekazi ubhekwe intombi nesoka. Mzansi, South Africa niyaphila. Ayi bafowethu ukuqubuka umlilo wequbuka ngampela-ke kuSkhinkili bafowethu. Angazi noma ngizothi indaba ezibuhlungu noma enjani kuyena, kodwa hayi ngicabanga ukuthi lento ngeke izimjabulise. Ngicabanga ukuthi futhi abanye bethu mhlawumbe khona sebeyibonile ukuthi uSkhinkili manje uphathi nendawo bafowethu. Akasazi ukuthi ibhola lisengaphi. Kanjani na? Njengoba sazi bafowethu ukuthi uMamthembu ukhiphe imoto ukuthi ucela kuvotelwa ama-TikTokers kuzoba khona elizowina imoto. Manje inkinga la kagaxela khona uSkhinkili isekuthenini abalandeli bakaKhuzani bathi ngeke beze bemvotele uSkhinkili ngezathu ezithile. Abalandeli bayaMthandeni ngeke bathi nabo ngeke beze bemvotele uSkhinkili ngoba wabonakala eyokhosoza kuKhuzani lapha kuyidandi iJuly eyocela ukuthi ucela amcelele supporters yakhe imsupport la bemvotele ukuze awine le moto. Manje zithi lezi zaseWoolies noma za-SK akaqhubeka yokhosoza lapha kuKhuzani, kanti lezi ey'ngalezi zaKhuzani zithi nazo ngeke zizimvotele ngoba kunokubonakala edlala iy'ngoma zabanye abaculi kakhulu. Ubukeka ewumuntu othatha isayidi ngokwabo, yabo. Siyazi-ke la endimeni ukuthi uma ubuka uthatha isayidi kwenzakalani ngawo. So ngibuhlungu ngoSkhinkili. Nami yazi benginethemba ukuthi mhlampe ngayiwina le moto. Hayi kodwa mase kuney'nkulumo ey'nje hhayi aphela amathemba. Angisho ukuthi ukuthini, akangagive up, angingemehluleli nami, kodwa nje bengiveza into engiyibonayo noma umbono wami. Uzothi omunye manje wena ubona ukuthi obani abasemathubeni ukuthi bengawina le moto noma ngingadonyulwa kubona. Ngasho nje ngithi mina ngamdonsa uMbali Zamadosha beNombeje. Izizathu zakhona ezokuthi ngiqoke lethule. Lethule idumele ngamahlaya, yabo. Uma idumele ngamahlaya ngeke futhi uzuyibone kumavidiyo ayo idlala iy'ngoma zomunye umculi kakhulu engathi mhlawumbe iyamthanda noma iveze imizwa yayo ukuthi iyamthanda, ngoba phela kulona futhi icala lokuthanda umculi othile kumele sikuveze lokho. Kuwukuthi-ke la indima ayifuneki leyo nto ngoba vele abantu vele bekuthatha uJoshua ukuthi udlale leya team, sicela uhambe nayo ungasondeli eduze kwethu, yabo. So ilezo zathu-ke ezenza ukuthi ngithi uMbali Zamadosha noMbeje ibona basemathubeni. Izinto abazenzayo bayihlekisela, bahlekisa wonke umuntu. uMbeje-ke siyamazi bafethu ukhona impela la kumaskandi futhi ukekhiphe naney'ngoma-ke, yabo. Utalabha kwasani, yabo. Ungambona eyichonsela mhlawumbe ngengoma kaKhuzani, ungambona eyichonsela ngengoma kaMthandeni. Manje awukwazi vele ukuzonda uMbeje ngoba uyambona into ethandwa ngisho iy'ngane ey'ncane bafethu. Bona bobabili impela beNombali ngibabona besemathubeni kakhulu phakathi kwabo. Ukhona ozodonyula ukuthi awine. Ngingasho nje noma ngicele South Africa ukuthi uma kulama-TikTokers abekwe lapha kukhona onolibonayo ukuthi hhayi ngeke lingabashaya amakhanda laba u-2 engibashoyo uMbali noMbeje. Ngiyacela nje ukuthi uraise igama lalo laphana i-TikTokers ukuthi hhayi nangu mina engimbonayo ngase beyingozi ahambe nemoto, yabo. Kodwa nje uSkhinkili hhayi usenkingeni bafethu, uphathi nendawo ugaxele both side. Hayi support hayi angazi bafethu, kodwa mhlawumbe khona bomenzela iqiniso. Ya injalo indaba. Ngiphinde ngibongeke kakhulu bafethu kunina enthe na supporter i-channel, na subscribe, na share amavidiyo, na commenta. Ngicela futhi bafethu ningami niqhubeke njalo nikhommente bafethu. Ngiyabona ukuthi i-channel iyanyuka impela, ngeke ngize ngiqamba amanga bafethu. Kwande bafethu la nithathe khona, ngiyabonga kakhulu.